Baba Sadokwe, siyabonga ithuba. Mbona mfethu. Sanibonani kwaNqulu. Sanibonani, sanibonani bomama. Sanibonani bobaba. Siyabonga kakhulu. Singabongi khona okwenzekile. Sibonga ithuba lokuphefumula, siphefumulela bonke ozakwethu kumaskandi esishaya nabo iginci. Thina masuka siye eGoli sisuke siyofuna amatoho ngokuthi sisebenze emafemini. Masifike sihlala emahostela sigcine ke mhlambe sishaya iginci bese kutholakala onekhono, bese sigcina ke singabaculi bakamaskandi, kodwa empelweni sisematohweni. Ngiyacela ukuthi bomama nazi ukuthi emndenini wakho nasesizukulwaneni sakho kungenzeka kugcine kukhona umuntu ofana negcokamelisha kanje, ngoba mayisuka umntwana ehamba eGoli usuke eyofuna amatoho bese kufika kuvele elinye ithalente, ngoba thina asifani namabhunu. Amabhunu ayakwazi ukubona umntwana emncane ukuthi uphiweni bese emsupporta kulokho. Ngicela sishaye izandla ezinkulu, sishayele nje ukuthi bafowethu sithola ulwazi olunje namhlanje. Ngicela ukukhalisana nesizwe sonke samabhinca, umaskandi, kube ngobhuti bethu engibabonayo lapha, ubaba uThokozani Langa, nabanye obhuti mhlamba abahlale abahleli ecasheni. Ngi sithanda ukudlulisa induduzo emndenini wakwaKhuzwayo. Siyisizwe sikaMaskandi, sithi yoba lehlanga lingehlanga. Awukwazi ukukhuluma ngoMaskandi ungakhulumanga ngezingane zoma yake yaphenduka intshebe, asukuma onke amaJaphane, uphinde ukhulume futhi ngemthente. Sicela sishaye izandla ezinkulu nje kulawo maqembu omabili. Siyaniduduza, duduzekani. Ngicela ukunikeza uJaiva Zimnike iciko lakhona khona lapha endaweni, nalo dlulisa amazwi enduduzo ngesisoka nje. Siyathanda ukuthi thina ngoba sicula umaskandi nje singabantu abashelile emfuleni banesisoka, sishesha siqede kusemnandi. Ngicela ukunika uJaiva Zimnika akhale. Tetema mfowethu.